Igama kuBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingcwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa lamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunokugwaja ogwajwa igolule ngifaka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani makunje ngithi mthombo ogelezayo ongabonakala amanzi ukuthi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje namhlanje ngizothinta double serious and angifuni futhi mangithinta lezi inkulumo zami kube khona umuntu ozofuna ukuyitshela ukuthi uyazi noma afune ukuthi ngifavani mina thinta udaba olithinta iIEC mase ngithinta udaba lokususwa kukaBonkosikhanyile esikhundleni sakhe wena onyanyayo hayi fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu usikisi sefe kabi ukuthi kumele uthi mawukhuluma ufuna unesa ama feelings womuntu othile ukuthi hayi ungakhulumi kanje nayi fuck off akisebenzi lethe begcwala ngakufakela uma ngabe lemhlabeni kufuneka iqiniso asiyeke phela sikhuluma iqiniso mangabe kufuneka amangaka kuvele kube yizwi lamanga ngoba ngeke kube mnandi mangathiwa sonke sikhuluma izinto ngokuchema ungaboni nje lezi dididi ezihamba zithi zona zimela abantu zilapha abantu zenza yonke into kubantu kodwa uthi uyabheka ekugcineni zichemile izinja nje lezo kwayizona ezilambele elambe ukuthi funa zincetheze ukuze zithole kuzoyethunjini noma funa incetheze ukuze zikwazi ukulala idlile mina ngeke ngincetheze mina ngeke ungithole mina ngincetheza neMK ngeke ungithole futhi ngincetheza neANC ngeke futhi ungithole ngincetheza mina neEFF ngeke ngiyenze lonto mina ngeke futhi neIFP ngiyawabona amandla ayo ukuthi impela inyuka ngamandla kodwa ngeke ungifice ngincetheza na ngoba umsebenzi wami akuwona umncetheza zikhona izincethezana nje mawufuna ngincethezwe ke bakhona nabantu abadidekile ake kuthiwe ngiyancetheza ke manje let's say sengincetheza mhlawumbe neIFP sengithi hayi ngiIFP ngiyancetheza nayo automatically amanye ama political parties sekumele abe yisitha ke nami phela ngoba sengiphumela ubala ukuthi ngincetheza nakuphi ngebhadi ke each and every organization or party kuhamba kambe kube khona isikhathi la kubangwa khona izikhundla ayikho organization la ngathiwa khona izikhundla ibangwa khona ngabe phela umuntu nomuntu akazazi ufunana empilweni ngisho ungangena uthi angizele izikhundla unamanga ufuna sona isikhundla ngisho nawe omuholi ungathi ningabangi izikhundla mina ngoba akekho ozokhuluma ngayo abantu angibazi badlani uvela umuntu asaba ukuthi ngothi ngiyakhuluma kuthiwe we ngazi ngabheda ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini iIEC inama rules nama regulations kwayiyona esebenza ngayo ifuye balekile ukuthi silithinte udouble TT iIEC mawungafuni futhi fuck off awuthi futhi ngiyohlala phansi khona ngizobhekana nabantu ngqonje ngamanje ngiyajabula ngoba ngiyabona ukuthi babhizi bayangena abantu nami ngiintroduce kahle inkulumo yami ngoba nginikeza abantu ithuba elokuthi abangene nginikeza abantu ithuba hayi uthi uyasuka nje usukhwela phezulu kwendaba khona obesalungisa khona obesaqoqa okuthile usukhwela phezulu kwendaba kanti lento imnandi nomuntu bengabe so interactor akwazi nomuntu ukubeka ama comments wakhe nami ngikwazi ukuwabuka wena onyanyayo hayi fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha gcwala ngakufakela ngeke ngizwe ngempatha mina kama ngokubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile wathetha ubhaka nje udakwe yini ingcwele le ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamitshisi thuluza ngihambi nalo fice ensimini muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yonke kusangenzeka noma yini muntu lalela mina ungangibuza noma ingane wathatha amashansi ungangibuza noma ingane angwathatha inhlobo yini kike ungawathatha amashansi angifuni ukuthatha amashansi
Yabo uma uthe wathi uyangizwa wacaba ukuthi the wasole ngathi ngichemile khohlwa ingoba ubufuna ngisho into efuna uwena ngizoyisho leyo nto tshela noma ubani namhlanje ngizokhuluma ngodaba oluthinta uformer president mase ngikhuluma ngodaba oluthinta iMK ngikhulume ngodaba oluthinta uBonkosi Khanyile kuphi kokunye ufuna ngikuthinte lapho bekhona bonke angizili ukuzochema angizili ukuzoncetheza ngizolibeka ngqo mawunyanya futhi fokofo usak ngeke ngizwe ngimphatha mina ngicela ngakufakela gcwana ngiyakufakela ukuthi ngiphendule ikamera futhi bangibone kahle abantu ukuthi hayi ukuthi ngizwile kahle kahle ngizwile kahle kahle nje angizwile angazi ukuthi ngizwile ikhuluma nje mina into awucabange makuthiwa sonke shuthi phela empilweni awucabange makuthiwa uNkulunkulu uchemile ayikho into engalunga phela uNkulunkulu uyachema noma uNkulunkulu uyasubseka ayikho into engalunga yabo yikho engalunga thu khona uNkulunkulu ochemile khona uNkulunkulu bothi wa asabe ngempela naye ayikho into engalunga la uNkulunkulu onjani lo uNkulunkulu onjani uchemile engekho le ngibhaka kade sikulindile ngikhona manje sithokoze hayi ngizokhuluma ke namhlanje onyanyawo nje foka ukukhuluma namhlanje ngizokhuluma ngempela namhlanje futhi mangikhulumile ke mina mawungizwile hayi ngiyabonga mawungizwile nje ngiyabonga angizokhuluma ngempela namhlanje khiphe ibuko futhi uyabona ke ngeke sizwe ngempatha nangesho umlungisi Mhlabathi lapha ya uthi ngesizwe ngempatha nangiya usonke Masaka uthi I'm watching nangiya lapha uMesuli manje uthi I'm also watching nangiya uThabisa Mwelasi is watching nangi uThandezwe Musa siyabonga uthi lasho naphi ikhehla eyifokofo ufuna ukulenzani ikhehla lami suka ufuna ikhehla lami ufuna ukulenzani cha uyabona isikhathi esijule kakhulu lesi ngoba isikhathi la wonke ama political parties asephushela noma asecampaignela umhla ka29 kuMeyi if I'm not mistaken, if I do please correct me, asephushela umhla ka29 kuMeyi esingalibiza njengosuku olukhulu ngoba usuku la okuzobe kuvotwa ngalo. Uyabona ke ipolitiki idlalwa ngezindlela eziningi ipolitiki ayidlalwa ngalendlela leyo oyicabanga ngayo. Inhloso yepolitiki ukudlalwa kwayo kusuke ukuconvince umuntu ovotayo ukuthi nanti iqembu ungalethemba. Ingakho ke ukuthi ngesikhathi sepolitiki wonke ama political parties or abaholi bawo basuka beyidayisa bona bedayisa neqembu labo, which is acceptable. And mawubazi we understand ipolitiki kwipolitiki ifana nokwakha umuzi kodwa umuzi uyowakha endaweni embi noma endaweni enamadwala. Uma wakha umuzi endaweni enamadwala noma embi kumele uthole iTLB or iexcavator ezokwenzela ifoundation. Ithi abiva msile ukuhluleka uma indawo iyimbi kakhulu kodwa kuyaye kufuneka iexcavate. Mayisitholakalile iexcavate iyasebenza. Uma iqeda iexcavate simase kwakhiwa seyisimbili siza yawo umgwaqo ongenayo iyathathwa ihanjiswe ayisadingeki lekade ihirishwe khona. Kuyenzeka omunye uthola ukuthi akayihirishanga excavate eyakhe. Uma kweyakhe
ngoba uyabona ukuthi usayidinga ngenye ilanga uyayigcina vele yakhe iskavisi. So ipolitiki it's similar to that. Kunezikhathi zobunzima nizokhumbula ukuthi siqhamuka kuphi, siqhamuka esikhathini la khona kade kuyingcindezelo. Ngesikhathi sicindezelekile bafethu khona amasosha abizwa ngeMK oyiwona adela impilo zawo bafethu lapho likhona siyawaza amandleni nalabe sebalala their soul may rest in peace. Nini nisaphila bafethu sibonga ukuthi nabo uyaniphila nanivikela izwe nanamanje nisaphila siyabonga masosha omkhonto lapho. Kodwa abaningi benu abaphilanga. So amasosha ayelwa should aye actor as excavate elwelani ubandlululo lathola elwela inkululeko ngesikhathi sobandlululo yatholakala inkululeko ngokwesigaba sayo. Angifuni ukuthi yatholakala nje all together ngoba ukukhululeka enye into, kodwa ngokwesigaba esithile yatholakala inkululeko. Njengoba etholakala inkululeko akusadingeki iexcavate manje ngoba umgwaqo vele usumbiwe, vele foundation has been laid. Yabona sekuvele sekutholakele vele sekusebenza noweningi vele akusaliwa kangako. Imistake eyenzeka amasosha omkhonto angabhekeleleka ngendlela. Yangizwe ngibanga inkumo yami. Angisho ukuthi awabhekelelwanga ngoba khona athola okuthile yakwazi lokho from uhulumeni wentando yeningi akhona amasosha athola okuthile kodwa angabhekeleleka ngendlela. Phela ukhumbule mina ngikhuluma ilanguage ongachemi la mawufuna ngicheme futhi segway wena kuthe bengabhekeleleki ngendlela vele sekuphila kwintando yeningi vele isigaba esithile senkululeko sesitholakele shothi akusavele ngekusaliwa kangako asiya sideline abekwa eceleni. Umkhonto wesizwe leloyo bakhala ngiyakhumbula impela ngabo 2007 2010 ekhala amasosho umkhonto ethi asidlile asinazi izindlu esasinaka ukuthi ebhala incwadi ziwa yonke into kunganakwa ngoba awabhekelekekile ngendlela. So njengamanje yafika iMK. Uma ifika iMK before kube khona iorganization ekuthiwa iMK ningicorrect mangirong amasosha omkhonto aqale ayivolunteera wona ungahambeli kude no former president uJacob Zuma ngoba yindaba abembiza ngokomanda wawo ukuthi ngeke simlahle bebhekene nenkinga. Ngiyakhumbula impela ukuthi khona isikhathi lapha ya emzini yamsholozi enkandla ebekunetende ngaphandle thiwe kuhlala amasosha omkhonto. Siyabonga futhi maqabane nalapha. Ngiyakhumbula igameko eziyingozi umsholozi ebebhekana nazo amasosha omkhonto abedela konke athi sofa la ufa khona. Ngiyakhumbula futhi lo. Ukhumbule angizochema mawufuna ngicheme fuseke. Umsholozi uthe mayiseqala iphathi noma ethuma ukhumalo ukuthi akavula iphathi noma ukhumalo evula iphathi ukuthi kwenzeke kanjani is up to ioffice labo lo hayi kwabo. Kodwa umsholozi was behind everything but eyenza politically nangobuhlakani. Umsholozi futhi ubekade aware ukuthi impi kusazodudulwana not neNC kuphela but namanye amaqembu nje asazofuna ukududula iMK. Wacabanga ukuthi kambe wobani ama-excavator azowasebenzisa. Yayibona manje yabuya futhi le-excavator kwacaca ukuthi akubuye wona futhi lamasosha omkhonto ngoba akanqoba shuthi nanamanje futhi asanganqoba ngoba kuyazwakala abantu bayakhala lapho bekhona.
kwaphinde kwabuyisa same social mkhonto. Ukhumbule awahambi wodwa nawo, kunoza kwabo, abanye kunemndeni yabo, abanye kunabakhwenyana abashona ngesikhathi kulwela ubandlululo. Kwaba yipoint kumsholozi ukulanda abantu vele eke banqoba before, kanti nayo unale spiritual power naso kwabadoda. Ngibona kuma social media, ngiyakhumbula futhi ngibuka ku social media ekhuluma open, angaze ngimbone umuntu mina oqhokwa kanjiya, kodwa ngiyamkhumbula eqoka enye insizwa yakaKhanyile le ngizokhuluma ngayo. Wathi ngiyona ezangalaleni, wathi njengamanje wena ngizocampaigna nawe. Yaqothoza le yansizwa leya, wabona ukuthi ayisenendaba neqembu ekulona ngaleso sikhathi. Yathi isaplana ukuyosula eqembeni eyayikulona, lagijima phambili iqembu lavele lathi liyamxosha. Ngoba malithi liyamxosha lizothola amandla, kanti bengabethi uyasula lokho kuzowehlisa amandla eqembini, lavele lathi liyamxosha leli iqembu ayekade kulona. Umsholozi eyithandile leyansizwa, umsholozi ewathandile amasosha omkhonto, ingoba uyalazi igalelo lamasosha omkhonto makuthiwa kubhekwe nempi noma ingayiphi indlela. Uyasazi futhi spirit samasosha omkhonto alele kobandayo. Pho akhetha uKhanyile? Ingoba uKhanyile uyalazi igalelo lakhe. Phela abafethu asingashaya ngathi uKhanyile simazi ngoba seku-MK. Akekho umuntu there are very few abantu abangamazi ubuNkosi Khanyile esalwela ifees must fall. Uyaziwa ukuthi mayelwa ulwa kanjani. UbuNkosi Khanyile umthatha include intweni yakho ngoba usuku uunderstand ukuthi uzodlala yiphi party, umthatha umazi. Uzokhumbula futhi ubuNkosi Khanyile eselapha kwi-EFF nakhona wayengene ngoba babekade be-understand ukuthi umuntu onjani, umthatha umazi. Uzokhumbula futhi lapha yana kwi-PA if I'm not mistaken, nakhona bamthatha bemazi. Awumthatha ubuNkosi Khanyile ungamazi. Nawe futhi mangathi uyamfuna, ngabe umfuna ngoba wazi iprofile yakhe. Kodwa ngenxa yokuthi iMK party ibemdinga umuntu ofana nobuNkosi Khanyile okwaziyo ukuthi njengamanje mawukuthi akwenzeke ukuthi ngamane kwenzeke noma uyafuneka umuntu ono-forward ozokwazi ukukhuluma into engafanele ikhulunywe kube ngathi yiphutha. Mangayazi lo politiki fuseka wasifokhola empilweni. Uyafuneka umuntu ozokhuluma into kube ngathi yiphutha. Uma ungakwazi uboshwe mfana ngeke uyi-understandelene, kodwa bengabe uke waboshwa wabasejele baba, uyakwazi baba ukubanjwa ziyisebenzi. Yabona izisebenzi lezi ezihlala ngasemnyango zithi lezo sebenzi lezo zikhuthuza izisebenzi, kufika igunya bengathi liyayikhuza izisebenzi, kanti igunya ekade lifake inombolo ukuthi izisebenzi azikusebenza zwala ngiyakufakela. uKhanyile uyi-excavator efika la kuthiwa khona akulalelwa, akhulume akwenze ukwazi ukuyilalela leyo nto. Safika isikhathi yathi i-IEC umsholozi akafanele angene, akafuneki ku-ballot paper, akafuneki noma yikuphi balo Khanyile ngendlela vele aziwayo ulwa ngayo. Kodwa kuthe masekucaca ukuthi kuphuma isinqumo se-electoral court esithi umsholozi uyafuneka ku-ballot paper, saphela-ke isikhathi saKhanyile ukuthi angaqhubeka alwe ngaleya ndlela. Ngokuthi-ke umsholozi ngiyabazi ubuhlakani bakhe. Angiliboni ilanga lengathiwa uyasilahla i-excavator efana noKhanyile, kodwa ngiyambona emgcina, ngiyambona emdeploya somewhere. Ngiyabona kune role ebalekile azoyidlala uKhanyile ngoba yindaba iqhaza lakhe liyaziwa, kanti umsholozi uyihlakaniphele lokhu kokuzalwa nalokhu umsholozi uhlakaniphele lokhu kokuzalwa, yilokhu kokuphangwa, yilokhu kwepolitiki, nalokhu kokubhantinti futhi uhlakaniphele umsholozi. So into engifuna ukuyisho ke mina, uKhanyile hayi ukuthi kwi-MK ususwa ekubeni upresident ngoba kuthiwa uvubheda,
kodwa isikhathi salempe beyilwa esesidlulile ngoba sekumele kuyovotwa manje. Akufanele ama opponents athola intuba yokungena agcine hambisa iMK kuthiwe khona lo president we youth yeni uthuke ubani segqigqwa inkantolo sekufuna iMK manje lwelu khanyile kufuna idlale ipolitiki ehlakaniphileke iMK lapha kodwa la politiki ifana neyakhe uformer president ngiyayibona mina ngiyayibona futhi into eyenza ukhanyile avela athule angafuni ngisho ukuphefumula ngokususwa kwakhe ingoba understand ipolitiki ukhanyile uyinkunzi khanyile khumbule mina ngicheme uyinkunzi ke la ukuthi yabona ke manje ngizongena kwi-IEC ke manje IEC ngqo uyabona i-IEC uma ungayifanisa icishe ifani nathi jwa mina ngoKing Bhaka wonke umuntu unelungelo lokuza kumina azothola usizo and izinga lami lokusiza abantu phezulu kakhulu as long as mawuzomlalela azomlalela ngoba ngikhuluma into engeke iziyenzeke so i-IEC kumele ibe phakathi nendawo so ibisakwenza ke lokho kodwa nayo inawo ama rules regulations, structure, everything you may call it. Inawo ayihlanhlathi phela nayo inawo ama guidelines awaguidayo. Futhi IEC ungizwe kahle mfethu la. Ayikho wrong iIEC. Uma kunento eyisuspectayo ukuthi lokhu kungenzeka kuphazamise ukhetho ake sikulungise kuseeli noma sikuvimbe kuseeli ayikho wrong iIEC la uma iIEC ithi hayi khona umthetho othi lo mthetho othi kungenzeka sishayisane nalomthetho othi uma ngabe former president isimfaka i-ballot paper kungenzeka because i-IEC phela nayo isebenza ngokuthi obani abaqualifyayo ukuthi amaqembu abo angene ayikho wrong according to me ayikho wrong ngoba nayo into eyithusayo ifuna ukuthola ukuthi ngabe ku wrong lokho noma ngabe ku wrong ngenhlanhla nayo ayiphethe ngoba ikhona leya court engamele lezi zokhetho i-electoral court if I'm not mistaken ibona ke abantu abazocacisa uma iIEC ingenayo ishow ukuthi kwenzakalani la ngoba ikhona lo court so ngokwami iIEC mayithatha umsholozi noma umsholozi bethatha iIEC eyisa kwinkantolo yezokhetho akekho wrong umsholozi because akaliboni iphutha ne-IEC ibona iphutha akekho wrong umsholozi la ne-IEC futhi ayikho wrong because nayo iyasaba ngoba ukhona loya mthetho oyilesigaba 47 kuloya mthetho loyayana so nayo iyasaba because ayinayo ishow ukuthi uchaza ukuthini that is why kumele kuyiwe lapha nangaphela kwayiwe uma sekufikwa kule nkantolo ke manje yezokhetho ithi inkantolo no IEC one anikho wrong ngokuthi nifikile la ukufika kwenu la anikho wrong kodwa sicela ukunitshela ke manje uMr JG Zuma unelungelo lokuthi abe kwi-ballot paper lo mthetho othi ninunithusile akufanele umthusi batholakala nethuba la abameli beyichaza khona nathi futhi sigcine sifunda something nathi sigcine sifunda mina ngifihli something anikho wrong nayo futhi uJG naye akekho wrong kodwa sesiyanitshela ke manje IEC umsholozi kumele abe khona kwi-ballot paper ayikho into ephambene ngo1 no2 no3 abameli bayipresentile yonke abameli bayipresentile yonke into hambani niyoqhubeka nokhetho nibale nibe fair ukhetho lube free futhi nina lokani nibe fair sekumele kushawe izandla ke la
sekumele kushawe izandla phela ngoba into ebengayiqondi sebeyiqondile. Sewuqala kuphi IEC ukuba wrong ngendlela yawo? Uqala mawuthi hayi ngeke. Inkantolo yokhetho kwayiyona wrong. Hayi ke lalela ke baba. Uyabona ke once waqala wafila ukuthi dlulisa icala lomuntu isuke ikhonto ekuphushayo. Izwa ngami, khonto ekuphushayo. Uyabona once kwafika umuntu waqhekeza wantshontsha. Waba nokufakaza ukuthi ukuhlukumezile. iCourt yamchitha unelungelo lokudlulisa lecala ngoba lo muntu ukuhlukumezile. Manje umsholozi amdikho aware ukuthi iIEC yini le wrong ayenzile kuyona. Kodwa akufanele iIEC ivume ukuthi noma seyichazeliwe ukuthi umsholozi akabe kwi-ballot paper, akufanele yona iveze ukuthi ngathi khona impi eyilwayo. Angisho ke mina ukuthi khona impi eliwa iIEC, kodwa ngithi akufanele iveze engathi khona impi eyilwayo. Kufanele ngoba ukudlulisa icala shuthi khona impi eyilwayo. It's like khona umuntu othe hayi ke ngixole bandla network inokuhlupha hlupha ukuthi ngikhuluma into ethe ukujula jula namhlanje. Kufanele uma ngabe mfethu ungayiboni indlela engibona ngayo uzwe kahle ngithi ukuyisa kwinkantolo yezokhetho beku right ngoba nayo khona ama answers ebiwafuna. Kodwa akusewona umthwalo wayo. Let's say mhlambe ke uyangena uforma kanti khona abalwayo ngekusalwiwa nayo yona kwenzekile okright kwayiwe court wakhishwa phambili akusekona okwayo sekomthetho lokho kodwa mayidlulisa. So iIEC mina ngithi ayiyeke leyanto. Isizathu ukuthi ngithi ayiyeke leyanto is because noma kungenzeka ini iwine kwi-Concord, kodwa ukuwina kwayo lapho isikhombisile ukuthi ubulungiswa ngeke busaba abantu ngeke basayithela. Akufanele makhona iqembu eliwinayo nehlulwayo kube ngazuthi kwenzelele. Ukhumbule ngeke ngakhuluma into ejule kakhulu mina. Ngasho ngathi ama spirit ANC ngiyawabona futhi ngiyawabona ukuthi anamandla. Futhi ngiyabona ukuthi ama spirit ANC spirituality sakhona asikakayilahli iANC. Ngathi mina iANC mayingehlisa umoya yonke into ezongengona ngendlela isazobuya futhi kwi-national isazobuya. Okusho ukuthi akudingakali ukuthi ngelinye ilanga uma sekuthiwa nathi ibuye iANC sekuthiwa hayi vele iIEC uyirobhelile. Kodwa isinqumo sika-IEC sokuthi kuthi noma inkantolo seyithe iqhubeke ibeke itshe phezu ka-former president, mina as Kimberley angihambisani nalo. Njengomuntu ongachemi angihambisani nalo. Mina nje as Kimberley angihambisani nakho and mina all along bengibhilivela kwi-IEC all along ngoba oqophe hlale ekukhalwa ngabo bengithi mangibabheka mina ngibotha hayi la kunepolitiki edlaliwe lapha badlala ipolitiki kodwa iIEC yona iclean bengibhilivela. Kodwa lento leyo yokulwa lento izoyidenta iIEC izoyidenta. Kodwa ngiyabelieve ukuthi ke lapha akekho umuntu ongawenza amaphutha emhlabeni futhi akekho umuntu onga-act ngendlela ebengayilindele ngenxa yengcindezi ethile. Kodwa empilweni you must always try by all means to be sober as much as you can. Ngoba uvulula umsebenzi we-IEC ukuba kuma-guidelines bese beqikelela ukuthi babala ngendlela amavoti abantu aphephile.
kuyabalwa ukukhwabanisa bayagada bagada yonke into umsebenzi wawo ayisile hayi Chana ngiyamayikhinga ngisayithemba ihlobo iIEC mina ngisanakho ukuyithemba ngoba ngisayithemba mina ngoba ngiyazi ukuthi emhlabeni ayikho umuntu ongalenza iphutha kodwa ngiyazi ukuthi abanye bayafunda from emaphutheni abo yabo nama ngisho ukuthi okushiwo yimina ingakho mangikhulumela isayidi lami ukuthi mina ngiyibuka kanje ngeke ngivume futhi mina noma ngathiwa kudlalwa ngopresident kaMaphosa ngeke ngize ngivume hlale ngisho defender futhi ngeke ngivume and futhi angifuni ukuthi ngithi iANC exambukelile cha ngifuna ukusho lokho kuIEC nje iANC mawukhola uPotso vele ipolitiki njalo ayikho wrong iANC mayingaqambukela kwiIEC futhi phela nayo ngabe ikhombisa ukuthi namandla neMK futhi mayingaqambukela ayikho wrong nayo neIFP mayingaqambukela vele phela mangathiwe iIEC ayiqikeleli akekho umuntu ongaqambukela bethola ithuba akekho kodwa yona funa igadi ukuthi akungaqambukelwa hayi nawe mfethu uma ungalithola ithuba gcwale ngakufakela ngaqambukela na ingakho mina ngohlale ngima ngoba ngazi amandla enginawo emhlabeni ngazi amandla enginawo emazulwini ngazi indlela engikwazi ukulwela abantu ngayo hayi ngiyalwa mina ngiphathi bona mase ngithe fikani bantu bese beyafika noma kuthiwa ukuhamba nasiphi isilwane hlanga ikhahlele ndoda ngomakhanda khanda noma kuthiwa bathi babophile kanjani mawuzongilalela nje khahlela le full qamba mama okusho ukuthini na okusho ukuthi lo lade abalika bonkosikhanyile ngicacisile isikhathi sokuthi kuliwe ngale yandlela isiphele sona hayi ukuthi bonkosikhanyile orong phela mabuthu wrong bonkosikhanyile shuthi ka bonkosikhanyile kade bathu wrong ubuye ngisheba jele bonkosikhanyile thi wrong okusho ukuthi mawumthatha umuntu ekuthiwa wrong umfaka entweni yakho ingoba vele nawe ufuna ukumsebenzisa la egudi khona uyaziwa ukuthi kwini bonkosikhanyile ugudi kufaka u7 ufaka u7 so mase kubona ngathi ayike u7 usidlalile indima sawudingi banelungelo lokumthatha bambeke kwenye indawo neteam yakhe hayi kodwa kabi nawe bonkosikhanyile la ekhona ufuna iunderstanding yopolitiki ipolitiki edlala kwenye level leyo akuyona impatha nepolitiki leyo omunye bezobawuza bebe noma abanye bebezomkhipha mhlapha bamsuse mhlapha kodwa uyabona ukuthi bonkosikhanyile akasuswanga mhlapha akasuswanga mhlapha hlale phansi nje wafundisa ipolitiki wabekela wahabula wayithatha and into emnandi ngalolu khetho lolu ngasho ekuqaleni ukhetho elinokuthula lo ingakho izinto ezifana nalezi ezenzakalayo kufuneka zigwemeke from the IEC, from the commission itself ngoba ifuneki nje into ezogqugquzela nezokwenza ukuthi kubonakala ngathi kufuneka udlame asifune edlame kulolu khetho show me looking back amalungu ANC nabaholi bawo abehlisa umoya okwamanje umoya bangatatazeli behlisa umoya phansi bese ziyevotini thina soyikhuluma seyibuye evotini ziyevotini ngenhlanhla ngoba sikhona uma ngabe ngithe ngikhuluma wese ngathi ngichemile angiqondile ukuchema nhlobo kodwa iqiniso kufuneka la ukhona noma kuthiwa uyisikhulu esingakanani ulalele limnandi uphinde ulalele futhi li against wena lilimbi kuwena ngoba